Ekhanya ngawo. Nzima qolo. Ayimele into yakho mfana mama uyimele. Ngiyakubongela. Nginiphathele indaba ezinhle kakhulu. Sikwazile ukukhipha wonke ushef emzimbeni wakhe. Uzophila. Sibonga uqwabe sibonga oyeye. Bayibuyisa ingane kufeni Nkosi yami siyabonga. Dokotela siyabonga. Siyabonga. Qala ukubuza. Ngabe yini uyitholile mhlambe kuyi-beef stew, i-rice noma kuyi-yogurt ngathi yona bese iphelelwa isikhathi? Cha, akhona konke lokho. Into esiyitholile emzimbeni wakhe umuthi oyi-poison ongajwayelekile kodwa futhi osheshayo. Ingakho sicabanga ukuthi uyithole entweni yokugcina ayidlile. Hayibo. Ngabe yini kanti leyo yonke into ayidlile Nkosi yami uyinikwe yimina futhi lezi engilethile? Cha, sikuhlolile konke lokho. Asitholanga lutho. Anantata manje umntana tholephi lo chef lo. Vula uphefumulo uthole emoyeni. Cha. Engikushoyo ukuthi mhlawumbe kukhona enikhohliwe akudlile. Into encane nje efana nesnack noma mhlawumbe usweet noma into ayiphuzile. Ngizodinga ukuthi nizame ukukhumbula. Usweet. Angazi. Kanti impela enganidlini. Keep thinking. Ngoba usephumile ebungozini okwamanje. Kodwa the sooner we identify ukuthi yini lemlimazile, the better it will be for wonke umuntu. Okay. Hayi ngiyazwakala Dokotela siyabonga kakhulu. Ishizeni pepo malume ngiyosebenza. Ngikhipeni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Yabo nje ziningi izinto engawenza umkhondo la yezwani. Yabona nje uqiniseleke lapho. Labantu laba babelezi kabili ngezinto edlula ukuzodeliver. Kabili, hayi kanye, kabili. Sethi umuntu uyathetha. Yazi no chef kade ekhala lana. Bethi inyama yethu nje quality ayiyabheda. Angazi ngempela sokwenza njani nje ukuthi inyama yethu iyabheda. Uyayizwa ke lonto leyo, uyayizwa ke lonto leyo. Cha labantu kumele sikhulume nabo impela mase bahlalise phansi sikhulume nabo. Ngoba bengawuyeki lo daba abawenzayo. Kumele sishintshe singasathengi bona sithenga abanye abantu asizokudlala phela bona. Yabona kuzophoqa ke vele ukuthi sithola amanye ama-supply. Ngeke sikwazi phela ukudayisela abantu uchephisi, inyama ewuchephisi. Ogcina sebebaleka phela abantu lana manje. Noma ukubi kunakho konke lokho vele kukhwinda bokuthi nje inyama iyasiphelela. Asikwazi ukuphelelwa inyama special. Siyabonga mama. Siyabonga. Kwangcono Nkosi yami, yabona ukuthi abantu sebeyahleka kancane manje abasekho umuntu. Hayibo, ngeke phela bangajabula abantu. Umphathi mengabathethisi. Hayi kahle, hawu, ngifundile ephutheni lami awukahle. Hawu siyabonga. Kodwa sithanda sami nawe ngiyaxolisa kwena ukuthi ngikufanise nale mpisi. Bengaqondile bengenza ukuthukuthela. Hayi ngiyakuzwa kodwa-ke phela ngingixolele nje kalula kanjalo. Sizoqala nje sithi ukukhuluma ngoba phela lento ingilimaze kakhulu mina enhliziyweni. Mhlawumbe sesingakhuluma ukuthi iholo lami mhlawumbe lithi xaxa mbijana yini manje kodwa manje umphathi wami nje ngifuna ngenze njani ngoba phela umphathi wami ibhizinisi lesesilona hayi ikho lonto angiqodi hayi lento sekhuluma ekhulumeni. Shukela isikhathi esihambile Nkosi yami, isikhathi sokuyobona unosesibhedlela soziphela. Kodwa into engizoyithini ngaphambili ngihlale lo mhlangano. Khuleka noma ngihamba ngizohlala mina nabantu sihlele lo mhlangano le sikhulume. Unesiqiniseko salento eshayo? Khuleka noma ngihamba nginesiqiniseko. Sihlala nje nabantu sikhulume sibone sihlangana nendaba ngale ndaba leyo ama-invoice, indaba zoma-supplier, sibone lama-order siwabekele ukuthi izinto zakhona zihamba kanjani, ayikho inkinga ungahamba. Sengikhohlwa. Maka cela unginikele uNosila utshela ukuthi leyo present ivela ku-anti nomalume amthanda kakhulu. Uyangazi nje buka lapho. Buka lapho. Abusasho.
Ngixolisa ngale ndlela engikhulume ngayo nawe. Engamele nje khulume nawe ngale ndlela engikhulume nayo ngayo. Ayikho inkinga Sabelo. Sonke nje besithukile. Cha. Akwazi ukuthi ayikho inkinga. Engamele nje uma wengane yami stabile. Engamele ngitshethe wena ungenza into ededenga ngasifaka ingane yethu kulesi simo esikusona manje. Yaxolisa kakhulu. Yes, ma. Kulungile. Thembisa futhi ukuthi siqiniseke ukuthi thina njengomndeni manje ikhali liba nokuthula. Hey, zinzima ibhedlela Nkosi yami. Hayi kodwa ke sithe masikhuluma nabo bahlengikazi basho ukuthi ngani ilele ngoba phela imithi eminingi emzimbeni. Kodwa naye uzovuka nje mahora ambalwa nje. Hayi ithemba likhona. Hey, nasi sisikhala. Sekulambekile. Yona nesami siyakhala ehlala engiphethe yo. Hayi ngicabanga ukuthi manje wonke umuntu vele ukhathele ulambile singayendlini sithi ukuphumula kancane sidla. Into ebuthe vele qabo uThembi uzala. Bethe uzosondela impela ya. Ngcono khona umuntu ozokwazi ukubheka uNosmasela. Hayi mina ngizohlala. Ngifuna ukuba la mangabe ivuka. Asitabela ukhathele nawe yade ukuthi uphumula. Ngizophumula mase sengimbona ekhuluma nami. Asikhululeke ke Khomethi. Sambe sothola kwethu nje. Sobuye sibuye. Ngiyabonga baba. Msala. Soba kahle yazo. Lesa futhi. Right, ngifonela nokuthi konke yenzakalayo. Okay. All right. Oh yeah. Usweetie. And the Tom give chocolates. Mina wena mama. Owodwa. Awusithatha. Ngiyabonga. Hey bantu bami yazi sibonge nje ukuthi uNosi usevele walulama. Hey uJesu mkhulu. Ma ungasho uphindele. But into enjabulisa kakhulu ukuthi sesizokwazi ukufocus kwi-Valentine's nje. Yebo ngiyazwa nje ukubona nje sizogqoka. Uzobe ngimuhle yona ngizobe Azona siphuphuthu wami miligqokeni akola mateka akho lawa abomvu ngathikela kuno Christmas. la amahle phela kuzobe kusuku le-Valentine's. Yebo, Uzoba right, muhle ke right. mfana la. So wena mama ucabanga ukuba uzokwenzela ngevale? Ilutho njengenjwayelo bantu bami. Lutho. Wazi ngani ma mhlawumbe uzokusurprise kulonyaka? Akwenzele something. Hayibo babweni lo ngiyamazi uGumede mina soze yethe. Hi baba. Baba sinendaba phuthuma. Sifuna ukwazi ukuthi uzomenzelani uma ngomgqibelo. Ongumgqibelo. Hayi baba ngantshela ukhohliwe. Valentine. Imani ke mhlawumbe nami uGumede ayibuzele. Vele uValentine uba wayidume ngani? Walusa uValentine? Hawu, lelandani ninganza nginifundisa. Uyabona uGumede unothando. UGumede uyamthanda uma wenu. Uyabo? Uma wena uphila kulezandla zami lezi eyifudumele. La ikhaya uValentine every day. Uma wena nje usoshabeni. La. Sazi signs ukuthi ukhohliwe akazi nofihla. Khohlwe ba. Bona usephothula ngani namhlanje usiphothula njani? Oh mama akulusi ukuthi nje lento eValentine's is game nje mama. Yenza ukuthi manje uspenda ke for no reason hayi. Nazi. Naso ke yabona? Yamuza umfana uyayazi lento ekhuluma lo mfana. Ukhuliswe mina lo mfana lo. Hayi
hayi ngokuthi beseyintweni ingoba amadoda la ekhaya wekho romantic. Yes. Ni romantically less. Tshelo nanele batshelo nene. Uyabona umntana besipho usamncane ka wena. Angithemba ukuthi ngeke ufike ubongoqo njengoba kwakho. Uma ukhula nje uzokwazi usinje mhlawumbe ke okay fine sezikhona ingane ezintathu umuntu omzayele zona ezinhle. Wakha naye umuzi omuhle ofudumele. Waphindwa umphelela ukudla njalo. Okumnandi futhi ukudla lokho akusho ukuthi seliphela uthando. Naza? Yebo ba. Mphindi. Akya. Phinda kingena nikwazi ukubonga. Baphangalisi. Hayi baba yokho romantic kuba abantu. Hawu. Oswani nikhuphuka lapho Philbert ikhuphuka njengani ex-Savage. Shout out to the real MVPs in the building. Wesiphomaleki ziyazi madoda avele ngakhumbula lo shukela wakudala. Mina phela ngingayigeni mina lezi ndaba lezi lemkhutha yemkhaba leyiphosana nemali kodwa konke masengaphakathi ebhizinisini angiyabona ziyaboya. Buka lapha. U30,000 phela lo tikthela lapha u30 luya adlalwa la. Hayi kanti kakasha nentambama. Khuleka uyabona uThembu uzojabula afe kodwa manje usizile ngale special sakho Thembu usizile yabona manje siyaboya. Hey, baby. Oh, what's it? Hey, Nandi. Send. Ngikuthini? Ngingazama ukufonela. Akudangenanga. Ayazi nawe network yahlupha la yazi ngingazama ukuphumela ngaphandle ngigibele esihlahleni. Ha, yabona ke la. Hayi uma ukuthi akasibayi lesi angeke bithi ngeke la sithi angeke hawu skile sokugcina sengishayela phela hayi ngeke bana sibontwana awucabanga bithi hey when we understand ngicela ukuthi ungixolele ngizoyibuyisa le mali Ngesishoda nje manje i-dessert. Shoda ngempela. Ngiyabonga. Kakhulu. Soda. Hawu, mina ngijabulisa ukuthi nje wena soyadla futhi. Sothini. Sibonga wena mfethu. Awusho. Usonjani kodwa? Mina ngingahle. Angifuni ke leyo mpendulo ethu kahle nje. Unjani okwangempela phela. Mina xolo ngizojabula mase ngibona ingane yami. Gijima la endlini. Kahle nayo. Ubusaba. Thokile. Kodwa kumele ngiqinisa ngithi akuhlisi khona ngaba ngobuhlungu babantu besifazane. Sikhohlakala thina ngoba singamadoda kumele siqine vele. Sixolile nge. Hey, jethu umuntu. Sicophe ngane yami. Baba. Unosukhona. Nawe futhi khona. Ingane zami zishilo khulu kumina xole. Yes. Junior noNosi umhlaba womonke. Yenza noma yini futhi ukuthi. Ufike le ingane zami.
Asikho isidingo sokuthi njalo wena uhlezi ustrong. Ayikho inkinga makuthi nawe kesinye isikhathi uzizwa kanje, uzizwa ubuthakathaka. Ngiyabonga. Ukudla. Wena usihlezi khona kuphela. Wena uhlezi ustrong. Futhi weseka wonke umuntu. Ngivumelene nami ukuthi manje ngikweseke. Yezwa. Uzala kwesiphomoli. Kwesiphomoli. Abantu babuyisa amabhodlela manje nekwenza kanjani? Hayi bathe sebeqedile mbathi. Baqeda kanjani amabhodlela avaliwe nje ngiyabona. La akusona isitolo seyingubo lesi ukuthi umuntu leke buyisa into iphinde ayihambisa futhi lana. Bayazi umthetho, ashintshile lutho. Bayazi imithetho kanjani? Usho ukuthi basazobuya bazothatha la mabhodlela noma? Hayi, babebuya bazothenga futhi ungakhathazeki. Ungakhathazeki usho ukuthi bazothatha la mabhodlela. Hayi, awuyithathe ngale ndlela le. Abanye abantu bathanda amabhodlela abandayo, kanti abanye bathanda amabhanga abufudumele. Amabhanga abufudumele kanjani manje? Hayi, khathazeki. Sabelo! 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 Ngicela ukuthi ngithole lo myalezo lo ubuyele kumina. Sengiyazi ukuthi kwenzakaleni nginothi. Sabelo ngoba khona nje kanti indaba ngaba ngicela. Zambili hlanye nandihosh karamai abuna benwacingela amagama achaza ubuhle bakho alikho engilitholile. Basipho. Haw. Zinjani la? Azinje. Hayi sengisho ngoba phela wena ekseni kade uyindlondlo president omkhulu women's conference. Kanti ubhuti uyilover boy. Hayi wena sithi ngachaza mina yabona akusiye yami. Oh, eyabani ke baba? Nomngane wami osemekele kahle uzoyithatha nje su. Oh, eyamngane akho. Nawe anele futhini awunaka indaba zakho nawe hayi. Basipho. Phomoli. Abona namhlanje ajaboy ithili igcwele ithe phama lapha itarget. Soyishaya nje khona manje. Hayi. Isuka lapha etafuleni elikhulu. Apha. Ya, isuka. 80,000 rands. Hello. Phela umuntu ushintsha into encane kabi ngithenga ithili mina entsha lapha ngafana nalamabhayidi lama ayisa amasha. Ngeke noma mhlambe ngikhulekile ke mina ngavuka sengirenovatiwe la.
Hayi kanti ke yonke into elungiswa idinga ukulungiswa ngesandla. Ayiwale koxanxatha manje iqonda ukuthini musho kanjalo. Khuluma nami phela. Ayibona into ekulungisa ngesandla. Hayi ungakhathazeki. Yini ngiyomenda ngikhathaze phela manje. Lalela mina ngeke ngikho ngishiya isenti phela la manje. Hayi ngokomthetho mina. Ngokomthetho angeke ngikho lutho ngiyakutshela nje. Awuyithathe ngale ndlela le. Abanye abantu bathanda amabhodlela ebanda. Kanti abanye bafuna amabhanga abefudumele. Amabhange efudumele kanjani manje? Hayi uzoro wayengena mina. Okumele ngabe nawo nangimi uyabona amathili agcwele kanti namathiphu uyabona mangakanani. Ngiyabona. Kodwa-ke phela yazi lo msebenzi angiyitsheli mina ohlezi kumnandi hlezi kujatshuleni. Hayi ngeke siyaboya la. Sabela vuka kwa Joe. Vuka kwa Joe.